bamazi ngoba sekumele sihambe sobika isisu kubo. Oh, so bamazi ngesisu. Kade bengabazi. And then bese kunesikhathi before that like unyaka also. Okay. So manje nithola le ndaba le ubani enimtshele bani ukuthi okay sekunjani? Who was aware kulaba abadala? Esadini la kaThulani uma wakhe nomalume wakhe bebazi. Okay. Ngithi samibuza the time ngichazelwa asho ukuthi uma wakhe nomalume wakhe bamshayisa phansi base bemtshela ukuthi udaba lokuthi isihlobene naye. But the time mina ngifika lapha ngasho ukuthi ke isibongo sami uMasondo ucela isekhaya koma. And uma wakhe wangakhuluma lutho ngisazobona. Mhlawumbe kuba washo ukuthi hayi ucele isibongo sathula ngabe mhlawumbe kwagwema kungaba nengane ayikho. Manje bose kunzima ke manje ukuthi sibuyele emuva ngisekoza abakhona nengane. And I think that imbambe blind uThobeka. In fact, she's quite pissed off about leyo ndaba leyo because she feels ukuthi if she had known maybe things could have been different. So isicelo senu yini manifika kubazali? Let's say because ibhomi yohlala ngala. I'm not saying ukuthi naba uma ulady nomalume bazoba right bona, but I'm just saying ukuthi umalume wakho wena and your mother mase bayithola ke le ndaba lena. How do you think it's going to make them feel, and what knowing them bangathini? Ngiyabazi abazali bami banakho kuba too much angazi ukuthi kanjani. Bengifisa